And then abangani bathi no, let's move to another location. Ngathi sekuyabhora la. I-vibe ngathi ayisekho. Athi hayi bo, why? Mina ngiyathanda la bathi no man wena sikabhora. Bafike kwenye iclub thizeni. Khona lapha eJoburg still. Uthi bazangena nje ejardini. In the premises, hayi nasemnyango, in the premises uthi angazizwa kahle vele ashawe ikhanda. Uthi akuphathwe ikhanda mana azibuza ukuthi yo, all of the sudden, makahlala phansi athi uphakamisa amehlo. Ubona le khehla futhi. Definitely le khehla umkhulu wakhe. Liyakhala. Nyembezi zamkhulu wakhe zikhala igazi. Hayi intombazane la. Gama la sister Suzanele. uhlala eJoburg. Uthi bhuti mina ukujiva ngiyakuthanda. I love to dance, bhuti wami, I really love to dance. If I didn't dance that particular weekend, then I'm not okay. Angikho right, angikho sharp. Ngithanda ukujiva. Uthi bhuti nayi indaba man. As ever since this thing happened, angaze ngitshele muntu. It's my first time ngitshela wena. Uthi bahamba ke bayojive. That particular weekend, bayojive. Grooving, of course. Bafika ngabo 6 p.m. lezo inkathi lezo. Uthi bajiva kwaba mnandi, bajiva kwaba mnandi, bajiva kwaba mnandi. And then abangani bathi no, let's move to another location. Ngathi sekuyabhora la. I-vibe ngathi ayisekho. Athi hayi bo, why? Mina ngiyathanda la bathi no man wena sikabhora. Sikabhora. Asambeni. Ukulandela abangani bahambe. Bafike kwenye iclub thizeni. Khona lapha eJoburg still. Uthi bazangena nje ejardini. In the premises, hayi nasemnyango, in the premises uthi angazizwa kahle vele ashawe ikhanda. Uthi akuphathwe ikhanda mana azibuza ukuthi yo, all of the sudden, konzakala. Bangani bathi hayi man asambe man, yini kanti ngawe wena? Asingene la phakathi la. Nabo baba abaningi la phakathi. Ayi, atshela umuntu umngane wakho ukuthi hayi man. Hayi khona man. Igazi lami langishiya man, yazi angikho happy kule ndawo. Mina igroove ngiyayithanda. Igroove yangijabulisa but la ukho ngingekho happy. Hayi khona angikho happy man la. But I brush away that feeling la yangene phakathi. Bajive. Basaki. Maru yezwa man ukuthi ayikulo kusaka kwakho uya pretend. There's something heavy in this. There's something heavy. Overcrowded. Inkathi manje. Inkathi manje ziyela lapha kubo 12. Eyitathakusa. Inkathi. Ziyela lapha kubo 12 eyitathakusa. This place is so overcrowded. Atshela umngane akathi hayi mngani man, hayi angeke ngikhone mina la. Ngicela ukubholta futhi ngibuyele ekhaya umngane athi hayi man sikabhora. Sikabhora wena, mama. Yayizwa leyo. Asijive Jomi kumnandi la. Uthatha ukuhlala phansi kancane. Uthi ekuhlaleni kwakhe phansi mangathi uphakamisa amehlo. Hayi. Uthi noma kanjani. Lo muntu engimbona lapha umkhulu wami. Ahlikihle futhi athi ubuka kahle. Hayi man. Ubona ikhehlanyana nje kuba abanyana omdala futhi yamfanisa. Hayi anga notice. Aphinda ajive futhi. Makahlala phansi athi uphakamisa amehlo. Ubona le khehla futhi. Definitely le khehla umkhulu wakhe. Liyakhala. Nyembezi zamkhulu wakhe zikhala igazi. Niki ikhanda wenza kanje. Athi na kanjani definitely umkhulu wami. Futhi khona okungekho kahle la. Futhi something is wrong and that is a warning. I must be careful. That is a warning. Atshela umngane athi hayi mani mngane sekwenzeka so but yabona manje so udakiwe Jomile ukuphuza igodonsi intombazane kuyakulimaza. Man behave. Hlala phansi ujive uzothola indoda ezokuthengela i-stropers. Ayi. Sikayacala ke manje naye sekabuka izinto ngelinye ilihlo manje. Uthi ubheka lapha kubar. Uthi na kanjani? Lo muntu lo uyayisika. Uthi ubona umuntu ngale kubar uyayisika. Usika i-wrist sandla sakhe nge-razor. Athuki.
Ngathi hayi khona kwenzakalani kule ndawo mangasabukile kangapha khona lamantombazane lawa deliver amabhodlela ngazi bathi ama-hostess or yini lawa deliver amabhodlela ama-champagne amabhodlela adurayo sewashintshile mani lamantombazane akusiwo lamantombazane wabone makafika yena sekwamanye amantombazane lawa agcoke nje ingubo eziredi lawo i-makeup yawo is not make sure azibuza cabanga ngathi hayi mani something is off manje abantu la klabhini bayajiva wemama hayi bo hey uthi bhudi lapha abantu bayajiva akekho na ukuthi ini wenzani bajuluke bonke bajulukile 12:30 manje wonke umuntu ujulukile lapha phakathi bayajiva manje ngathi bonke baphuza energy ngathi kunale reboost abayiphuzile uthi ubuyisela amehlo futhi lapha lo muntu usayisika manje uyayisika uyalibona igazi uyayisika lo muntu lo sazange sabuza phumela ngaphandle kwa request wangena umuntu wahamba wathi ekuseni makaphaphama wezwe indaba ukuthi lapha le ndaba ebajiva kuyo akugwazena abantu balimela abantu lichithekile igazi khona phakathi lapha emjiveni hayi lapha kuma premises phakathi endaweni kwaphuma imphefumulo thiwa igazi bekungathi umfula babasho banye mabasola bathi no bekune ritual ebeyenziwa lapha so bekudingeka ukuthi kuchitheke igazi so yena wasinda ngoba umkhulu wakhe wavela lapha akhala igazi kanti kuzochitheka igazi basobhani